ngikhuluma nawe ngiyezwa kunuka iDubai kunuka neNew York kuthi angithi what's up man what kind man ake sikhulume nje ngethombo wethu nje edume kakhulu futhi ethanda ikhulunywa ngayo kulezi insuku eqale eDubai yayovala kwelasemelika. What I can say man. Yeah man. Kubantu abathuka akubalandeli abathuka abanye abaculi besebenzisa igama lakho ungathini kubona? Angicabangi ukuthi ngakhona umlandeli yakho na. Ungahamba eTikTok noma eFacebook. Asike nje asale ngegama lomculo athuke nje lomculo. Kungonakele lutho. Mabandla kamjona kandaba nina bekashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nina besilo qo saphinda sahlangana asiphinde ke sibambane asinqake sinibingelele sinamukele ohlelweni lethu loyinqayizi vele lapho sithi khona Emgedeni podcast kama lapho TK Zuma uthisha wesizwe isiqondo sensizwa sidla igudu makubhlungu jj ngithi shosho angihambi ke ngedwa umsomluko ekseni isikhathi sebhizi nakumina easy ngihamba nenkosi yesizwe sakamnikathi nsingizi yezulu ngiyaphila nkosi yami kahle wena hawu ngabe usuzwile mfowethu ngabe igcwele kuma podcast ngabe igcwele emsakazweni ngabe sigcwele yonke indawo namhlanje Emgedeni siphinde futhi sanenhlanhla yawukhanjelwa omunye wosaziwa abakuma A-list eSouth Africa nasemhlabeni wonke jikelele. Ngiyacabanga ukuthi mfowethu lokuyi highlight thina njenganomgede ukuthi uhlobo labantu esibaphathayo kuma interviews abantu abasezingeni eliphezulu abaseqhulwini mengabe sikhuluma ngomaskandi ngoba siyakhumbula ukuthi ngesonto eliphelile ade sikhulumisana nomthandeni SK namhlanje siphethe uNkosi Malanga the president of the Blue Nation Ukhuzani Khuba umvuka Mpungose Khuba sikubingelele sikwamukele Emgedeni. Hayi ngiyakuzwa Malala niyaphila kodwa Emgedeni. Siyaphila mfowethu siyaphila waphansi kangaka. Ubqala nje wakho lokho ukuthi nizinsizwa nihlala Emgedeni. Benina kubhaqa khona lana Khuba. Wena ubhaqa angazi ngifuna nekubhaceni. Kuba manje ngaphandle kokubonisa amaseko siyabonga kakhulu uSonarisha mfowethu ngokuthi ufike kuthina Emgedeni namhlanje siyathobeka kakhulu mhlawumbe nje ngaphandle kokupholisa amaseko ngiyezwa nje mangikhuluma nawe ngiyezwa kunuka iDubai kunuka neNew York kuthi angithi what's up man what kind man ake sikhulume nje ngethombo wethu nje edume kakhulu futhi ethanda ikhulunywa ngayo kulezi insuku eqale eDubai yayovala kwelasemelika. What I can say man. Yeah man. Hey kaya wena ngizokwenza ngikhuluma isiArabhu la bese ngiyadideka. Akesishaye ngalo lokapagem. Nezulu sangigida ngizoma hamba ngibe nenkinga lapha ngane understand nje kaya. Hayi sizozama. Please man. Yes. Lalela ke ekhaya ngihambe kahle eqhawe ngibona uhambo eluthande kakhulu. Ngiyahamba ngaphesha kwezilwandle. Ngafika ngila ke ngidime ngazo kuzokhunjulwa ukuthi ngiyinsizwa mina ethe isuka lapha eNingizimu Afrika eyifumbuka eDubai kwasisise eNingizimu Afrika kwasisise eNew York ngagida nje abantu abaningi ngoba lezi zinto bayazi ukuthi ukwelela phesha kwamazwe kuyimdade eminingi edingakalayo awuvele nje uhambe ngazi ukuthi uyesiphaza kodwa ke mina ngomvuka Mpungose ngikwenzile lokho ngaphuma ngashaya iphuma ngena into engenzekile ngikutshela ayenzeki noma kanjani leyo kushaya iphuma ngena kunjalo yes so belun yes belunjani uhambo beluhle kakhulu ukuhamba ngoba phela bengihamba neClement Choir ekakhabazela amadoda uWiseman umfoka Mkhize ingane namatalent ayisimanga uyazi ukuthi kwesikhathi uzo nje igama lithi choir uma usulandela ususeduze labantu they are very talented bacula nane ingoma ezadumayo singaqinisekisa manje ukuthi ngoSeptember kusuka manje njalo ngoSeptember uma konke kuhambe kahle ngoba kufanele ngikusho lo ukuthi uma konke kuhambe kahle phela kuyenzeka izinto engenzeki ukuphila nje kuphela uma konke kuhambe kahle njalo ngoSeptember ngizobonakala ngoyela ngiyokhombisa ngiyoqhambisa amagugu emazweni. Wow. Ngifuna ukuqala ngibuze nje before ngene njengenkosi yesizwe sakamnikathi Gawozi siyabonga mfethu usikhumulile isigqoko la ukhona Ndabezitha bekwathi ngibuze ngena la
ukuthi hayibo if inkosi ngabe ngabona ukuthi hayi futhi ithumele uhlaka lwayo inkosi ayikhona inkosi yesizwe ngiyakhuleka enkosini. Hawu Gawoza omkhulu qawela amaqhawe cha mfowethu imisebenzi oyenzile kumaskandi mkhulu kakhulu umlando lo wawuqopha uqala ukufika ku-music njoba nje sakwazi introducewa indidane kuze kuba kufika manje ubreak ama records amaningi ahlukahlukene mengabe kuthiwa khuluma ngawe nje ngomaskandi ngashona ilanga nangomculo nje in general nanokuthi wonke uzimalanga wesomabhizinisi weGawoza kufanele zivezwe lezo zinto ukuthi akulona nje ithalente lokuthi wena umuntu oyi-artist kodwa usomabhizinisi osoqophelweni eliphezulu. Siyayibonga lento oyenzela igenge abaculi abasafika ukuthi nihluke kwabanye abantu kulento yama contract ukuthi mengabe umculo ezongena company thizeni usho ukuthi umuntu mhlawumbe uzoba no 5-year contract 10-year contract usho ukuthi noma kuthiwa sekufika isikhathi la sefanele ngabe mhlambe nawe siyazamela kodwa usho ukuthi akasenayo indlela yokuthi azizamele but le eniyenzile ninoncamalala ukuthi nina 1 year to 2 years bese ninikeze opportunity umuntu ukuthi mase sebonakala usenawo amandla bese nimdedela. Gawoza siyabonga inhle kakhulu lento eniyenza bafowethu. Nkosi yesizwe ngiyakhuleka Nkosi. Ngiyabonga nje kakhulu leli thuba ngoba umuntu uthi ekhohle ukubonga ngoba sibuke thina amagama ethu ukuthi abantu bawaphulukise kanjani azaba phezulu bese sikhohle ukuthi kuwumusa wakhona ukuthi nisingezelele ithuba ngoba ningabaculi enifisa ukubafonela ningabafonela but ukubukela phansi abantu abasuke besinikeza ithuba njengaleli kunezinto namhlanje ngizothi mangikhuluma nani la abantu bengeke beze beyithole indawo ngoba thina singabacula akunayo platform yokukhuluma. That's why make wathi noma uyaposta wabhala nje online bathu kwanda ubabezwa abantu abafuna ukukusilenza sebethi hayi ubhale i-essay ngoba baya-understand ukuthi umculi vela kuyona into yakho ukukhuluma so manje sinikeze ithuba lokuthi sibuye sizophefumula kanje bayelapheka nabantu abasebeyibuza nabantu abasebeyitshena nje ngoba uma uphila uthanda umuntu uyawitshela ukuthi umuntu mhlawumbe hayi ukanje uyikhompyutele yona ngendlela kodwa manje sinikeze ithuba kanje noma umuntu uzothi hawu uyazi ukhuzana wayisho le nto emgedeni wathi 1 no 2 no 3 mina ngangithi kunje so kufanele ngilibonga leli ithuba ngoba siyayisikhohle nje ukubonga uma ngabe sinikeze ithuba kanje sibone ngazuthi nje yonke into imana kanti yonke into bafowethu ufuna sazi ukuthi intando yomuntu wasethayo so ngiyathokoza nje kakhulu bese ngiye embuzweni wakho lapho nobalula khona ukuthi la khona okuhambisa khona incomo bengiyona umbuzo bekuza incomo ukuthi ukuba namaciko basesiwadedela ngakusho ngathi as an artist angikwazi ukuphatha omunye umculi i-artist ngaphandle bangabe ngifuna ukuxabana nalowo mculi kodwa manje umculi okwazi ukumlekelela ukumnikeza i-step sokuthi akabe kunyawo bese edlula anginayo indle ngiyakhela ama-artist ngoba lapho ngabe ngisho ukuthi ngiqonda amandla i-artist kumele libe ne-identity yalo baziye ukuthi wonke umuntu yonke indawo kunefilosofi yakhona kune-culture yakhona awukwazi ukuthi uyibandla sonke kwelinye ibandla akwenzeki but ibandla lingayiboleka iy'moto zelinye ibandla liyo sonke ebandleni lalo akanoma niyangizwana uzwakala kahle mfowethu. Uma ngabe ungumculi awukwazi ukuphathwa womunye umculi forever engakunikeza lezo tepisi zokuthi ukwazi ukuthi ukhandela lakhe ibandla uma selikhona bese hamba uyimela wakhe isizwe sakho ngoba uba umculi kubiza ukuthi ube ne-identity yakho sazi ukuthi usikweleti umkhulekelo ingathi masikhuluma ngomkhulekelo at the same time lokhu kungena ukhuzane because ngeke umkhumbise umkhulekelo lowo kodwa kuzokhulisa ukhuzane ngeke umkhulise usikweleti lowo kodwa kuzokhulisa ukhuzane kuze kuzomkhulisa usikweleti ukuthi usikweleti akasizakale abe lapha khona la afuna ukuba khona uma ngabe senamandla bese yaphuma akhe ibandla lakhe ukuze sizokwazi ukuthi nanku umbala wakachiliza. Yes. Awugcini nje ngokuba yigago mpompo kakhuba uphinde ube nobuhlakani futhi uyazi wangivezelela insight ke bengingalinakile mina bengazi ukugago nje kuphela kodwa ngiyabona ukuthi hayi kuphinde kube nobuhlakani cha ngifuna ukungena kule ndaba le kalokhuzana ka yengoma ofeature kuyona uJumbo noma ungavala ngayithanda kakhulu angikufihla ngaloko futhi namanje mangiyicula noma ngiyilalele khona la ngithinteka khona uyabona nje angazi ngayichaza kanjani isikushayela ke million kungenzeka yini mhlawumbe ukuthi ezinye zengoma
esibheke ngazo kuDisemba nje esizobe sigiya ngazo ngoDisemba? Nizobe nisole namhlanje ukuthi ayidlanda uhlanya namhlanje. Njoba ubalula nje eyogagu. Yes. Ubuciko bokucula. Yes. Angeke ube umculi ungena umqondo okucabanga. Nkosi yami. Angeke ube umculi futhi ungelona igagu ekukhulumeni. Ekuthenini ukwazi ukuthi ukhulume ngoba ingoma uzikhande kumele ujule. That's why umculo wakho uzani sizofika lapho mangabe lekhona uhlelo uzofika. Ukuthi umculo wami uhluke ngathi kwabanye abaculi. Yeah. Mangabe khona umbuzo, mangekho lo mbuzo njalo futhi ngeke uphendule. So ngifuna ukuya kuleyo eshoyo yogagu yokuthi uma uyiciko vele kumdlalo wethu ukuthi ucikoze ngolimi ngoba before uzoba umculo ukwazi ukuyophamisa estudio uculele isizwe but ungelona igagu ekubekeni inkulumo ngendlela ehloniphekile. Okwengoma esicule noDumbo ngikubongela kakhulu ukuthi abantu bayamukela. Ngokuqiniso basezulwini ingoma esiyenzele ukwelapha umphefumulo womuntu. Ngicela abantu bekhiphe lento yokuthi uma kuzokwenza ingoma bethi siyamaka abaculi abathize siyadefenda. Ngifuqile phambi kwaNkulunkulu uyazi. Akukho la ngeke ngihlangana khona nomculi ngithi asenzeni into ngoba sithi sinakubani kanjani. Leya ngoma uzubuka ukuthi leya ngoma ikhuluma nomuntu. Ingoma ekhuluma nomuntu, ingoma ekhuluma ngemessage. Ethi noma ungangena komhlaba ningani abantu bazoyiluza i-context yengoma uma bezojaha izimpi. Ngithi mina ungafunda ama-headline ephepha bese uyakhomenta. Ngena odabeni bese uyakhomenta. Akebeyeka abantu ngoba izolahleka lento yomculo. Izolahleka futhi izophuma okugcina ngcwe. Abantu akebeyitshela ukuthi ukhuzana emculweni uzoculela abantu ngokomlayezo. uDumbo uzoculela abantu ngokomlayezo. Usikweletu uzoculela abantu ngokomlayezo. Limit uzoculela abantu ngokomlayezo. Akebeyeka ukuthi mangabe umuntu ecula bese bethi uma kubani ngoba uzogcina uphuthelwa umsoco weingoma ezimnandi ngenxa yokuthi wena ubheka ukuthi ukhuzana izinto vele uzobe makubani. Yabo bengikwenye indawo yakho lesokwelula khuleka ufuna ukuthi ingene ithi inxi kubantu. Yes. Bengikwenye indawo la khona ngeweekend bekwisimo esingesihle kodwa kuthe mangabe kukhuluma lo yaba bekhuluma lapha ngikhohlwa isibongo wathi kunabantu abangasakwazi ukubona into enhle. Ngenxa ukuthi endlini zabo abakhe kuzo amawindi agcolile. Uma bebuka izinto eziphandle bayibona ingcolile ngoba basendlini engcolile. Hey. Yabo uma ubona iwashing kwamakhala nenekiwe uyibuke ewindini lakho uthi baneke ingubo engcolile bayiwashile kanti iwindi lakhe lingawashiwe. Ngabe ingubo uyayibona iziclean. Kunabantu abangasakwazi ukubona abantu abenza kahle ngenxa yokuthi inhliziyo zabo zembethe ukungcola. Yabo ake besusa ukungcola they analyze ukhuzana njenge-artist bese usukungcola they analyze uDumbo njenge-artist bebona ukuthi akuzile ukuzoculela imiliyoni. Azile uzoculela mangabe ingoma beyithanda abantu beyilalela ngepace yabo. Yes. Ngoba akufanele abantu sithi gijima-ke manje ulalela ingoma ngingasayifuni uxhuma amafoni enze ko-5 umuntu axhuma amafoni awu-5 siyalalela sifuna uku-impress ukuthi imiliyoni. Akuyona indlela yokulalela ingoma leyo ngokweqiniso. Nabo bayasebenza nasemsebenzini izoshona ilanga umuntu esemsebenzini udlala ingoma yakuye emsebenzini ingoma izohamba nge-pace yakhona. Imiliyoni ngashaya emva onyaka ifike kufanele kodwa kusala bazobeyidlalile. Hayi lokuthi ngithi mina abantu baba bayiphinda kaningi ngoba ngifuna ukushaya imiliyoni namhlanje emakusasa ngaphambi kwakusasa. Akuyona indlela bazobeyilalela ngokufake yabo. So-ke njengoba ishaya imiliyoni ishaye nge-pace yayo. Yes. Noma athola futhi ishaya noma inini noma after anyanga ezayo ishaya nge-pace yayo. Futhi siyababongela abantu abona abalalelwa njalo beshaya imiliyoni ngokushesha nami ngomunye wabo. Abantu abakwazi ukungilalela njalo ngishaya imiliyoni ngokushesha nami futhi ngiyakubongela kulokho. Siyabonga nje kakhulu abantu indlela abayisapothe ngayo ingoma kaDumbo ethi noma ungavala yena uzovula kuyona nengoma egadlayo uNkulunkulu wami ingoma nje kaNkulunkulu eyishumayezela abantu enikeza abantu isibindi. Kawozi, you are finalizing i-album so ngisiyesezwa kancane uveza ukuthi cishe mangabe uqala uNovember cishe uzobusuyidedela. Ngiyakhumbula ukuthi vele sesiphethe uzosasukuhlanganisa nje kokubili ukuthi you are finalizing your album nanokuthi
ikuphi esingakulindela okuhlukile ngokhuzani kulokhu ngoba insizwe siyazi ukuthi mengabe ibhoka iyabhoka mesikhuluma ngomuntu lapho mengabe sikhuluma ngengoma eba yitrend iyakwazi ukuthi ingene mesikhuluma ngengoma eziyamasingalong uyakwazi ukuthi ungene so kulokhu ke isiphi strategy mhlawumbe ungasihlebela sona oza naso njengoba ufanele album yakho nanokuthi ke uvezile ukuthi ngomhla ka2 ngenzeka ukuthi silindele ukuthi lapha kugcalisa Spring All White ngenzeka ukuthi mhlawumbe uzobe usuyidedela noma usuyiperforma enye yengoma noma mhlawumbe enye ama-singles ozobe uwadedelile njengoba silindele i-album yakho nje kulokhu bese mhlawumbe siyayivala. Ngamalala nenkosi yesizwe ngifisa ukudlulisa lokho ukuthi njengoba ngikhona emculweni ngizodlala indima yami akekho umuntu ozodlala indima yakhe yomunye umuntu nami nginabalandeli abangilindile abafuna umculo wami right ke umculo manje Ngamalala usujikile umculo ushintshile completely awusekho umculo manje physical uso digital yes ngokubuka kwami in the next year 10 years or 15 years amagama azohambe njengamanje kuphume i-CD ayisekho i-CD iyaphuma njengamanje oyenza useyenza nje kodwa iyaphuma eminyakeni ezayo izohamba i-album ibe nakho ukuthi abantu begeze bethi ngoba i-album uma ngabe se-release digital ngcono nge-physical uma u-release digital ingoma zonke ze-album uthola ukuthi azilitholi ithuba ngendlela efanele so kuvele nje kugqame leyo ngoma eyodwa bephusha yona abantu beze bekhohlwe ezinye ingoma yabo noma bephushe lezi ezimbili ezintathu bengatholi ithuba lokuthi kuphusheke ingoma zonke ngoba sezingamanamba seyidlalelwa ngamanamba mali ubuyidlalela i-CD yakho akho umuntu obalayo ukuthi usudlale kangaki yabo bekuqala nje nge-CD ukuthi uthenga i-CD ingoma zonke ithola ithuba lokulalela I think eminyakeni ezayo abaculi bazobe belilisa every month umculo uzorelease mhlawumbe 2 songs ngenyanga trend lezo ngoma lezo ngenyanga ezayo leze 2 songs isho kuzoba mnandi khona makungena le-digital ngoba akwazi uku-operator normal ngisho i-system i-fourth industrial revolution isishintsha isho ukuthi asiqhamele strategy esihle ngiyazibona-ke nami njengokhuzani in future mhlawumbe ngizoba uqala mhlawumbe ngizoba wesibili mhlawumbe ngizoba wesithathu ngiyazibona kodwa in future ngirelease every month ngirelease 2 songs and kuzoba mnandi because there is TikTok uTikTok awufuni i-content eyodwa namanje uthanda lo uma ngelelo uthanda ukuphumela ngelelo uma uzolinda uDecember kutobala ukuthi abaculi bazokhohlakala during the year ngoba yikho into ezobe ikhulunywa ngabo so in the next couple of years kuzobe kurelease 2 songs ngenyanga mhlawumbe one song mhlawumbe ngenyanga mhlawumbe abantu bazobe kuzoba mnandi kakhulu kushaqudela ngamamiliyoni ubani release last month okushaya ngemiliyoni ubani this month urelease kushaya ngemiliyoni so manje njengoba sekusike ngiyekutheni lapha-ke Ngamalala nenkosi yesizwe njengoba sekusike-ke i-digital ithi mina manje ngilesi ukuthi ayikho into ezangilindile yokurelease album onesitulo ngendlela eyiyona kuliqiniso lenkosi yesizwe ukuthi ngiyapheka ngisestudio ngiyabahlanganisela abantu umsebenzi uma usu-right ukuthi abantu umsebenzi ngizokwazi ukuthi ngiwudlulise once nje umsebenzi wa-ready ngabanikeza nominini uma ngithanda it is up to me ngoba phela umculo vele bangithandela wona abantu so-ke abantu ngiyabalindele kusuka manje le nyanga izoba mnandi nale futhi ezayo elandelayo izoba mnandi njengoba kade usho-ke nkosi yesizwe ubuza ukuthi hehe ngisenememory kade ubuza ukuthi ukhuzani ngambona ehluke ngani siyazi ukhuzani manje eqhamukile nengoba zomphizwa kuba kanjani engakubalula-ke lapho-ke ukuthi umculo kamaskandi unge-message ngifisa nje ukugcizelela lokho ukuthi umculo kamaskandi ungumlayezo la kumaskandi ingoma iyalalelwa uthi ugide ingoma usuyazi that's why kuba lula bevele beyi-convert at same time i-message yakho bevele uze usivungise emvalelweni emakhaya uze usivungisa kuphi because basuke sebeyi-convert into ekade beyilalela bese bethi asispread nanka amabhoso nazi intombi ivunya ingoma umaskandi-ke loyo akazi sikubone kodwa ko-hip hop nako-house kuthathwa lezo ngoma ziyovunywa imvalelo ngoba kusuke kuyizingoma zokudansa lezo ey'suke so-ke thina lento kamaskandi mina lento kamaskandi yobujongo yobunsizwa yehawu ngisayigcinile isekhopani lami noma ngasala ngedwa futhi nayo abaculi bewushintsha umaskandi bewenza into esingayazi anginankinga noma ngathiwa kuyona lento kamaskandi
sengilandela abantu abawu-2 as long ngishaya uMaskandi because uMaskandi unesici sawo bafowethu asenikhulumeni eqiniso. Yes. Isici nje esayinhliziyweni la ngashayi khona lutho. La ngeke kushaya khona i-gospel, ngeke kushaya khona i-hip hop, ngeke kushaya khona i-afro. Bani okushade khona uMaskandi kuphela unesici sayo. Leso sici ngisasibambile. Kuphinde futhi kuzoba-ke umlayezo. Ukuthi uma ulalela ingoma zami uma ngithi umshado awulona iy'tshele. Ngikhuluma lapho ngokuthi uma uganile noma uganiwe angingabi sengathi sengifake ejele indlela kade ngiyiyona ngiseyiyona. Mangabe nqamalala kade yona kwanyaka odlule ngithe umjolo loyo. Noma ngithi umjolo loyo ngithini na ngi-empowerisha abantu besifazane. Umuntu besifazane angadiphendeli umuntu wesilisa. Kunabantu besifazane eminyango othatha isinqumo sokuthi aqhome ngoba efuna usizo lelethile kuyisono leso phambi kwaNkulunkulu ngoba kusho ukuthi asizuba nabo abantu besifazane abazophathisa kusasa. Kumele iyouth yethu intsha esencane ifunde ukuthi uma umuntu wesifazane kumele uyigatshe into eyokuthengisa umuntu wesifazane ubuwena. Umuntu wesifazane kubuyena. Ubehlisa isithunzi ukuthi uzothandana nami namhlanje ngoba kufuneka ufuna ngithenge ubona abangani bakho bephatha ama-iPhone then bese uthandana nami ngoba ufuna ngikuthenge le-iPhone. No, funda uzoyi-afforda le-iPhone, yabo. So-ke manje ingabukeka kabi kube i-message engathi i-wrong ukuthi mhlawumbe igqugquzela ukuthi umuntu wesifazane akangalitholi usizo. No, ayikhulumi kanjalo. Ikhuluma ngokuthi bathandana namhlanje kwasa usunama-problem. Ubukela sengazi ukuthi uthatha isinqumo sokuthi uzihenga othandweni ubungekho prepared kulona ngenxa yokuthi uthola lolu sizo olufunayo. Umuntu wesifazane unamandla. Umuntu wesifazane angakwazi ukuyimela. Umuntu wesifazane uyakwazi ukuba independent. Akumele nize nigcine seniyilulaza, nize nigcine seniba idlalo sethu njengabafana ngoba sisebenza i-opportunity yokuthi nisiyazi sizonisiza la eniswele khona. Umuntu wesifazane akayimele, akazi ukuthi unamandla okuzenzela izinto abe umuntu o-independent aphumelele. Lingagcine nidlala thina ngoba sizomzalisa ingane simshiye ngenxa yokuthi sithathe i-advantage yokuthi benicela usizo kuthina. So ingoma was spreading the message. So it's all about the message. It's whether you like the song or you don't like the song, but it's the message. That's why yahlukanisa unyaka because uNkulunkulu a-approve ukuthi this is the message esiyidingayo emhlabeni okumele ngabe khande sizwe ngomculo wethu. Hayi washaya mhlambe nje ungasinika umyalezo nje wakho kubantu abathuka akubalandeli abathuka abanye abaculi besebenzisa igama lakho ungathini kubona? Engakusho ngathi bengawulindele lo mbuzo uyabona umuntu uma umjumile. Engakusho ngathi let's understand i-culture yomculo wethu. Indlela umculo wethu olandelwa ngakhona. Yes. Umculo wethu indlela olandelwa ngayo usho ukuthi ubani nobani uneqhawe lakhe. Omunye nomunye udefenda iqhawe lakhe. Angicabangi ukuthi kungakhona umlandeli kaKhosana ongahamba ku-TikTok noma ku-Facebook afike nje ahlale ngegama lomculo amthuke nje lo mculi kungonakele lutho. Ngicabanga ukuthi umlandeli kaKhosana angeke azakwazi ukwenza lokho. Kodwa la yonakala khona kungenzeka ukuthi kunenhlefe yabantu abaphuma umkhankaso bezama ukubulala igama likaKhosana bese umlandeli kaKhosana esezithola esesengcindezini yokuthi let me defend umuntu esimlandelayo uze kugcine esethatha lezo nqumo ezingasuki kuyena engaziplane futhi namuntu. Ukuthi no, indlela right angikwazi ukulandela umuntu othukwayo odicelela phansi okushiwo lokho yena lokho akuyena. Kodwa mhlawumbe let me stand and defend him. Mhlawumbe ngama-fact. Oku-wrong ke mase kufike ekuthenini sokungaze kube kuthiwa-ke sokujijelana ngamagama alumelayo. Okumele ke siyinqande nakulaba abaqali nabasunguli nababhebhethekisi balonda. Sasibonga kakhulu Gawozi, sibonga kakhulu mfowethu wakithi, siyabonga mfowethu ukuthi usinikeze ithuba lokusihlonipha
Emgedeni podcast. Ngiyacabanga ukuthi ugeqe nje amagula nathi sithe asikunikeze platform yanele ukuze ukwazi ukuzwakalisa zonke izinto na office ukuthi uzikhuluma emphakathini, office uzikhuluma nakubalandi bakho, office ukuzikhuluma nakosomabhizinisi mhlawumbe osebenzisana nabo ukuze ngoba kuyenzeka ukuthi Nxamalala uthothi igama lomuntu eliyathinta lapha kodwa angalitholi ithuba lokuthi ayiphawulele. Yes. So nje siyabonga kakhulu nje Gawoza ukuthi usinikeze ithuba uze Emgedeni sikhulumisane nawe ukwazi ukuthi kusivezele okuningi ngoKhuzani nangomculo kaKhuzani. Inkosi zonke